Kanjani kuzalo? Episode 1 something lapha ethola. Obviously ngiphethe squad sami la. Ithini ice ready bamalume, are you ready? Cho. Amakhwenta sekhaya cabanga. Yabona siphethe driver wethu Kayinda ntatowakha. Bathi point maximum. Oh yeah, bakhala ngayo baba uphana ngama MX. Baba wami. Zwani Tshela mina ukhala ngala ngala ngina. Sona kuzalo thina. Yeah, sure guys, athi inqoqeleni ke. Uyazi why Coca-Cola bayibiza ngeCoca-Cola namhlanje? Why? Should my kwenzakalani? Labantu laba bakhanda iCoca-Cola la. Bayenzani? Bathatha baqeda khanda iCoca-Cola, bahamba country to country bazoyisa abantu before igama ethola. Yeah. Balise Congo. Mafia Congo bathola inhleva labo bathi ayindoda. Sinalento le yenda sasibizini awuphuze la. Yeah. Then amayishano the shabo kang. Bambuza, so can you tell us what do you hear there? Mntwana utangkongankoa. But Coca-Cola. Stamp a pacifier hamba kanjani ndawo. Ayifake. Ngiyakutshela. Uthini? But konka. Uyazwa hippopotamus ankonkankoa. Ngokangkoka. Whippy.